Sanibonani balaleli be-SATV Scoop. Namuhla sibuka iziqephu zakamuva zama-show eniwathandayo. Lapho izimfihlo, uthando nezigameko ezingalindelekile ziyavela. Ngubani ozophumelela? Masibone. Priya ukhohlisa uRavraj ngempumelelo futhi uthola ukunconywa nguNagaraj. Kuyilapho Anuj exolisa ku-Anupama. Umndeni wakwaSubhadra uthatha uPriya ngokuthi nguThavi ukushadisa uSalia. USakshi uxwayisa uNagaraj ukuthi uPriya angase abe nezinhloso ezimbi. Anuj uphoqa ukuthi kwenziwe ukuhlolwa kwe-DNA futhi imiphumela iqinisekisa ukuthi uPriya uyindodakazi kaRavraj, okuholela esiphakamisweni somshado. Kodwa Anuj wenqaba ukushada naye futhi usayina isivumelwano noSalia kuze amsize aphumelele icala likaMadhubal. USalai no-Anuj bavumelana ngokuyifihla ukuthi bashade ngaphansi kwesivumelwano. UPriya uxwayisa uSalai ukuthi agweme umndeni wakhe, kodwa Anuj uyamqinisekisa ukuthi bazonqoba enkantolo. Ngokumangalisayo, bobabili abesifazane balungiselela imishado yabo ngosuku olulodwa. Isiphetho siletha uSalai ethempelini lapho esethatha khona izifungo zakhe. Anuj ushada uSalia ethempelini bese bemangaza wonke umuntu lapho befika ekhaya njengomyeni nomka. Kodwa u-Anupama noKalpana bayathukuthela kanti uPriya uzizwa ekhungathekile futhi esongela ukuzibulala. Umndeni uyahlukana njengoba uSalai evinjelwa ukungena endlini. Anuj umela uSalai futhi uyamemukela ekhaya. Naphezu kwezingxabano zomndeni, uKalpana uyababusisa, kodwa Anupama usaqhubeka nokuphikisa. uSalai no-Anuj baqeda amasiko abo omshado ndawonye. Kuyilapho Priya noSakshi beqala ukuhlela icebo labo lokuziphindiselela. Ungaphuthelwa isivumelwano kuStakhanya ngoMsombuluko kuya ngeSonto ngo-8 lapho uthando ludlula umthetho wesiphetho. Ngiyabonga ngokubuka. Ungakhohlwa ukucindezela like, subscribe, comment bese ujoyina umndeni wethu ukuze uhlale uvuselelwa ngeziqephu zakamuva zama-TV shows owathandayo. Sibone kusasa ngeziqephu ezisha.